Ukugwemeka kwabaculi kumaskandi sekuyinto ejwayelekile, kepha khona labo balandeli bomculo abakuhlanekezelayo. Lena yinto angayithanda uSomnandi. Umuntu umsebenzi wakhe ukungena esitolo athenge umculo akawuthanda. Okuhlanganisa umuntu nomculo. Yini enye aphandle kwale angithanda umculo. Sapota ngeke umculo thanda umculo. Washo nje uMamolo ngisho umuntu ezokhuluma ngokuthi wazi ukuthi ubani abezwani nobani. Lokho kuthoza umacula kithi athi wakutshela ukuthi mesho kanje usho kimi. Lena bekuyinkulumo yokugqugquzela ubumbano kubaculi bakaMaskandi ukuhlonipha uMaqhude uSoyela Ntombekadila ongasekho. Bebephume ngobuningi abaculi kakhulu asebenza nabo emngcwabeni wakhe uMaqhude ukusutha kweqhuda yanda amatshwele. Engomeni zonke esengizahlukanisa unyaka besuke idlalo yena uKhabazela. uMaqhude ushone eseneminyaka engama-62 kanti bekunguyena omdala ey'nganeni ey'ntathu zesisu sikanina. Ushiye emhlabeni unkosikazi wakhe, iy'ngane eziyisi-7, abazukulu abayili-10 nesizukulwana.